Wengane wethu ngethemba ukuthi niyaphila endaweni eningi ehlukahlukene. Lezi ngane oyibonela kule video kuvela indaba zokuthi ziyelamana. Kuthiwa ke lezi ngane zandawonye zidutshulwe zabulawa ngesihluku wesilisa ngoba ethi ziyamkweleta. Lezi ngane kuthiwa zibulewe owesilisa namhlanje owaziwa endaweni ngoba ethi bayamkweleta. Kuthiwa kubavimbezele endlini bekubo lezi ngane ke wavulela ngenhlamvu. Bashona bonke lesi sigameko senzeke lapha ke Ivory Park wengane zakwethu. Kuvela indaba zokuthi ubalekile umbulali usafunwa kamaphoyisa ugcwele ke amathafa. Abantu abaningi baphawule kanje enkundleni zokuxhumana ngalolu daba. Nangomunye uthi ingakho ke sesifisa kubuye isigwebo sentambo ilo noma ke lobulano obukhona isililo ke noma ke lobulano obukhona eSouth Africa. Qaphelani ke noma ke nibiza amakhosikazi esililo ahlakaniphile ngoba ke kunzima ke kulomhlaba. Nangomunye uthi ke ubalekile kanti ubecabanga ukuthi kuzoba njani. Nangomunye uthi kazimalini lena ke sengaze akhipha umphefumulo eminingi kangaka.